Sanibona nikuzo zonke indawo lezi efinyelele khona lezi khoma njengamathe. Mina igama lami ngiyela lapha nje umshoza umpromoting womculo wesintu. Ngithathelele lethuba nje ngimamezela nasi isimamezelo nje esibaluleke kakhulu sokuthi nje lapha na ku TikTok live wami umthwazana ngolesibili isikhathi u6 ka ku7 ntambama. Ngizoba ngivashela lapha na iqembu ocela semnike. Ucela semnike beze sitshela nje ukuthi ke ngabe kwenzakalani ke ngealbum yabo entsha sha ka 2025 kaze baphinde bayasiculela futhi live lapha nje ku TikTok. Host she Ningangivalela kuleyo mthimbiye angeke Ngivalela lo mcimbi yena kodwa ngiyenzela nje kusho lapha ke insizwa lapha ke ocela semnike likhumbule ngolesibili ngomhla ka1 ku 2025 ku July ngo6 ya ku7 ntambama zobe ngihleli naye uTazi no ethi nje ala ukuthi nivule imicimbi sibonga.